Bingelele ke mthando wezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la ubukele khona ke mawukuthi ke usuku lakho lokuqala ukuyona ke le channel wenza kanje like video ebese ke uyasubscribe kuyona ke i-channel ungaphinde ke uciphe notification bell ukuze uthole ama notification uma kukhona ke i-video esifakayo. Sikubekela ke nje ama transfer rumors kwi-Betway Premiership kunodaba oluvelayo between i-Orlando Pirates kanjalo neMamelodi Sundowns. Orlando Pirates kubikwa ukuthi ke izama inhlanhla laphaya okuyona ke iMamelodi Sundowns kubikwa ukuthi Orlando Pirates ifuna umdlali laphaya ogijima ke kuyona ke iMamelodi Sundowns laphana ke esigabeni esiphansi kwi-Diski Challenge. Umdlali koneminyaka ewu-18 laphana ke uBennett Mkwena njengamanje kunamagoli awu-20 kuyona ke i-league ye-MDC laphana ke kwi-Diski Challenge. Impela ke kuvela indaba zokuthi ngathi ke ibhakabhaka lizama inhlanhla liyamdinga lo mdlali osekusele ukuthi ke iMamelodi Sundowns ngabe iyavuma yini nalo mdlali engicabanga ukuthi ke nakuyona engaba usizo olukhulu kuyona ke i-first team. Kodwa ke okuvela kuthiwa ke Orlando Pirates isisubmithile i-offer kwiMamelodi Sundowns ukuthi ke ibanike yena ke lo mdlali ngenhloso ukuthi ke izoqeda indlala yamagoli laphaya kwi-first team ye-Orlando Pirates. Ke yona update engiyiphethe ke njengamanje silifisela inhlanhla ibhakabhaka ukuthi ke ingxoxo zabo neMamelodi Sundowns zibe impumelelo, simthole laphana ke uBennett Mkwena from laphana ke iMDC yeMamelodi Sundowns. Like video, subscribe kuyona ke i-channel. Mina nawe asihlangabezana kwi-video elandelayo. Nisale kahle.